Hi everyone, sanamukela ohlelweni Ezendawo live show. Igama lami nguNosipho Ngowakhumalo. La ohlelweni ila khona sibuza khona abantu ngamaphupho abo nezinto abafisa ukuyi-achieve empilweni. Nazinto asebe-achievile empilweni. Namhlanje ke sisendaweni yaseMgangeni eMaphephetheni. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe nakusasa singabe sisendaweni yangakini. Ladies and gentlemen, put your hands together for Magic Ntombela. I said welcome our guest Magic. Thank you. Sawubona Magic. Sacela uchazela ababukela ukuthi kahle kahle ubani uMagic. Oh hayi uMagic mina nkosazane, mina uMagic umfana waNtombela. Ngifuyile futhi nginenkomo nje, inqwaba yenkomo. Hey nawe ngingakupha uma ukuthi uyayifuna inkomo. Besingakafiki lapho bhuti, kodwa ke sungasichazela so far yini osuyenzile. Hayi lutho sisi, akubona osofa engisabenzile. Jesu! Ngikhuluma ngosofa la. Kahle kahle into engibuza ngibuza ukuthi yini osayi-achievile empilweni. Nkosazane ngike ngizwe ngayo. Kodwa ke angikaze ngidli i-arch. Into engijwayele ukuyidla nje iyona ichakalaka. Hayibo Magic, ngikhuluma ngento mina osayizuzile. Oh, hayi profit nkosazane. Angizwanga. Hey, profit ngisafunda standard 1. Ngangidayisa imuncane ngenza inzuzo nje. Kathi rand. Producer, I think we've got a wrong guy. This guy is crazy. Kanti lutho ke ntombi, leli cray okhuluma ngalo nje. Jesu! Abangilethela ukudla, sihlaza kabi ezingane lapha. Hey, no wait, ngathi iyashintsha ke izulu manje. Awufonisa lapho ngifuna ukubatshela ukuthi abangenisele ingubo zami eminyango. Awunayo airtime? Cha, but ngisemsebenzini la iphone mina ngiphethe. Ngifuna umsebenzi. Oh, mfethu wena lo ophethe ikhamera bafo. Bafo awusho awuna airtime. Awuna airtime. Na airtime. Shuthi nina nonke la na airtime. But Magic ngizobuya manje, ngisafuna ukuyongenisa ingubo lapha. Sibongile ukuba nawe bantu su. Cha akithi asikaqedi. Ngiyabuya mina. Ngiyabuya ngisawungenisa ingubo. Guys, siyaxolisa for the inconvenience. Sithola umuntu wrong ke namhlanje. Kodwa ke next time same place sotholana ku social media uzosithola Ezendawo live ku Facebook, ku Instagram Ezendawo_live, then ku WhatsApp 064 635 7327. Ngiphinde futhi 064 635 7327. Siyabonga.